Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Face Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu kanye nothando nesithembu review siyaxoxa. Engikwenzayo guys, ngikhuluma ngama-TV shows. Mina ngiyakhuluma ngawo, angithathi i-episode ngiyifake la because angivumelekile. Ngicabanga ukuthi kuwona wonke ama-video engizowenza ngizolokhu ngiyichaza le ndaba because kunabantu abeza nama-comments engawaqondi, abanye kungathi sebeyangibhulisha manje, kanti mina ngiyenza lento i-platform engivumela ukuthi ngiyenze ukuze bengikhokhele ngokufanele. So angeke bengikhokhele mangizothatha i-project yakuMzansi Magic ngiyifake lana ngibe ungayena umnikazi. Asingene endabeni uMpilo guys. Okokuqala sithi uMpilo uvelile kulo season 2. Ngicabanga ukuthi ama-viewers ale show izingane zesithembu bazoba ne-view different compared to season 1 because season 1 uMpilo ubelandela nje njengamanye ama-siblings. Season 1 besilandela uSibindi noSine. Kule season uMpilo uya-organize izinto ezi-right, uyaphawula, ukhona nje, siyambona ukuthi ukhona. Nayi-ke into-ke guys, ngicela niphendule ngeqiniso la comment section. uVuyo ubize uMpilo wambeka esithombeni ukuthi kahle kahle kunento ekanje phakathi kwami nobhuti wakho, izinto azikho right but ngizile ngoba ngiyakuthanda, ngizile futhi because khona enye i-chess game afuna ukuyidlala. Siyeza-ke kwi-chess game yaVuyo nomngani, asime kule yaVuyo noMpilo. uMpilo wazi uVuyo njengobani? NjengoSqueezer or njengo-baby mama kaSibindi or njengoba ngamhluphekazi. Mabeqeda vele ukukhuluma, uMpilo uzokhuluma nobhuti wakhe. Uma futhi uVuyo ekhona, kungaba kuyi-TV show njengoba sibabona ku-TV show noma kusemzumbe, oMpilo bayakhuluma ngopartner bakaSibindi, ningaqamba amanga. Kule situation benilindele ukuthi uMpilo enzeni. Also wena-ke awuyifake ey'cathulweni zaMpilo, ngifuna ukhomente ngento eseyake yenzeka kuwena sisi lapho because ngiyazi ukuthi vele osisi bazo-approach omunye usisi amtshela ukuthi yazi ubhuti wakho, mase nijwayelene amtshela ukuthi yazi ubhuti wakho ukanje. Ukhona omunye umbonayo ukuthi uxoxa nawe kodwa yena use-undecided. Ngisho kanjani? Kwishow uVuyo indlela afike ngayo kulama episode okugcina yila hlukana khona noSibindi. So maye fika uMpilo esemtshela ukuthi izinto azikho right, maye uMpilo shisha, ngeke kuwakho umqondo ukuthi mhlambe vele ubengangithandi o vele bayakhuluma ngaye. Guys, wake wabase kwi-position yokuthi weluleke ngisho umngani wakho-ke, ngisho abangani beni. Ngikho ngithi ngifuna nikhuluma iqiniso before nigxeka uMpilo. Uyafika umngani wakho akutshela ukuthi emngani ziyakhala 1 2 3 4 5, akushiye ne-stress, ube naso i-stress ukuthi hayibo umngani emjolweni wakhe or othandweni lakhe kuhamba kanje. Umluleke umngani, yazi ukuthi kwenzakalani? Kudlule 2 weeks uwe sogaxele manje. Hawu, lo muntu ade ekhala eze kuwe ekhala usuyambuza ukuthi hawu unjani, kwasho kwacima akasengeni leyo. Hayibo guys, ngicela nikhulumeni iqiniso. Angisho le ngoba nakhu ngizama ukuhlekisa, ngifuna ukunikhombisa ukuthi ninobuxoki. Enye indlela enibuye nenze ngayo izinto inobuxoki. Umngani wakho omunye uyakutshela ukuthi hey ziyakhala, wena uze uthi hayi phuma masekudela inhliziyo. Yazi ukuthi yini-ke wrong ngokudela inhliziyo? Inhliziyo idela sekunomuntu omncane okhulayo. Ngobani? Ngisathi umngani engafuni ukudela uphindela laphaya. Maye ephindela laphaya bayazenza izinto zabantu abadala. Izinto zabantu abadala zenza kuba njani? Kuba khona okhulayo omncane. Kuyafika la usekhathele khona, usekhathele usenenye futhi inyakanyaka manje ngoba nakho sebezoba abazali. Kodwa ngesikhathi efika kuwe mngani umtshela ukuthi hayibo yabona into eshoyo inganekwane, mshiye. Wena ngaleso sikhathi esakhala umngani wakho uyakulalela, ufuna ukulalela, ume eseqedile eseyedwa usecasukele wena.
uwo su-wrong. Lana-ke uMpilo usisi kaMpumelelo kufanele athini-ke ukuze kukhombise phela manje ukuthi usaphotha uVuyo futhi umsaphotha ngeqiniso. Ayikho into azoyisho ngoba uMpilo kwandaba yomjolo kwayena engathi akayizwa kahle, akayazi kahle. Athini-ke futhi kuVuyo eseney'ngane eziwu-2 noSibindi? Isiphi iseluleko abekufanele ukuthi abe naso ngoba senithi uMpilo waze wayiqoki wahamba wayokhuluma noMpumelelo. Ubevele ezokhuluma noMpumelelo ngoba uMpumelelo ubhuti wakhe ekugcineni, futhi kungenzeka ukuthi ekugcineni kwakho konke uzosala nesayidi likabhuti wakhe. Ngingasho ukuthi lokho ku-right noma ku-wrong, kodwa ekugcineni iy'ngane zandawonye. Yikho kuthiwani nge-English Nkosi yami? Ngicela ngisolo nge-English ukuthi igazi linjani. IsiNgisi ave sibaleka, yebo. Kodwa-ke uMpilo mina angazi ukuthi iyiphi into e-wrong ayenzile ngokuthi aphinde akhulume noSibindi. NoSibindi futhi wamtshela ukuthi vele-ke kuhlale kwenzeka nje, mhlampe ubelindele ukuthi ngimncenge. Yabo yaSibindi, hhayi eyaSibindi kaze sazoyikhuluma i-behavior yakhe ukuthi nje mhlampe mina ngizokwazi ukuyikhuluma kahle, sengithole lo ozochaza lesi siZulu uSibindi asikhuluma ku-TV nalezo zenzo zakhe ukuthi yisona isiZulu ngoba ufike kanjalo. Manje ngithola abantu belokho bengigxeka bethi ukhona nomZulu. Yeyi, mina ungangiphakameli ngezinto ongazazi. NgumZulu lo oziqhenyayo ngokuba umZulu. Anginankinga, angize nyeze, kodwa into engazi uhambisana nayo yila sekutholakala khona ukuthi lena inoku-undermine, lena inokudelela phakathi mase uyifihla ngesiZulu because abanye benga-understand isiko namasiko esiZulu. Lapho-ke ngingena khona. Yabo le yokuba umZulu nje nakho kule channel kukhulunyiwe kathiwa fithi siyathanda, sizokusupport-a sibe baningi. Please, English. Ngathini mina? I-language engikwazi ukuhleba ngayo ile yami. Le language engikwazi ukuhleba ngayo ile yami. Ngaqinisa ikhanda. Hawu, mase ngibuza ukuthi lokho akwenza ku-TV mase efaka isintu phakathi kuyikho na? Impendulo namanje angakayitholi guys. Mase ngiyitholile ngibe sengikhuluma phezulu ama-comments futhi kuzongiphoqa ukuthi ngingasayilindi impendulo, ngiyibale lento ukuthi nakho isintu asishoyo, nasi isiZulu asishoyo, abazali bakhe bathini, izeluleko ephuma kubazali zithini. Yazi yayinto ividiyo ngiyaxolisa. Ngicela nibhaleni ku-comment section uMpilo la ubekufanele ame kuphi-ke kule ndaba yaVuyo. Yena uVuyo mayefika kuMpilo ume kuphi? Ngoba uVuyo indlela afika ngayo inendlela yokuthi ikhona igame aphezu kwayo. Futhi mayekhuluma noMpilo akakakhuluma ukuthi sengiphume gelekeqe. Njengoba ngishilo ekuqaleni ngathi uVuyo okwi-TV show noVuyo ku-social media abafani. Yingakho kuzokuhlesha kwezinye izinto masithi hawu ku-episode 18 no-9 uVuyo wenza nje mase ugijima wena uthi hawu uChef asakafiki uChef. uChef akekho lapha kuy'ngane zesithembu. Iy'ngane zesithembu khona uSibindi ney'nkinga zakhe. Kodwa kuMpilo before nimgxeka wena yisho ukuthi uSqueezer wakho ngesikhathi efika kuwe wathi mshiye Squeezer, noma wathi hawu ngizobona ukuthi ngithini, noma wathi hawu cha kwaze kwakubi, noma wathi cases. Wathini wena kuSqueezer wakho? Nina phela namanga, nina niyawaqamba amanga mase nibuya i-TV nibamsulwakala ngoba nawe uSqueezer wakho mhlawumbe wakhuluma nawe wasesehambile waseyamkokozela wathi hawu le ntombazane yona injani, usujaji ukuthi yini ayihluphe, wenza ngathi nawe abakukhalisa, nawe ekukhalisa uboyfriend wakho. Kodwa yaMpilo bhalani lapha comment section, ningabi nobuxoki nokukhetha ukuthi uMpilo kaMaKay kuleya situation bekufanele athini uMpilo kuVuyo. Also uMpilo uVuyo umazi ngoSibindi, ne-friendship futhi ebekhona iqalwe ngokuthi uSibindi usempilweni kaVuyo. Ngingakaqedi ngicela ukulungisa lapha
kunomuntu othatha amavidiyo ami ewafaka ku-Facebook. Ngale ku-Facebook bayanginikiza ngoba hayi bo, bayanginikiza ngoba abawalaleli amavidiyo ami, baqhamuka sebekhomenta. Into engiyishilo-ke ngiyiphinde, kulona othe lo baby mama ovele ku-social media wanika iy'ndaba zakhe nalo 12 Xolani wase-UK, lo mama olosisi uBitha. Umbuzo wami-ke uthi, lo sisi njengoba ezokhuluma ngoXolani, engabe uXolani uyi-ex yakhe noma i-current, but kunama-issues phakathi kwabo ney'ngane, kuhluke ngani ngalokhu esikubuka kuSibindi nakuVuyo ku-TV? Ngoba noVuyo ubiza nje imihlangano, ulandela ukuthi uSibindi akayigcinile iy'thembiso azenze kuyena. Kwenzeka kanjani-ke uma ka-right ufike uthi lo u-right, uma ka-left kwenzeka into efanayo masuthi lo u-wrong? Yilapho-ke ngithe mina, if uyingxenye yale group ethi lo sisi uBitha, okusho ukuthi nalo esimbuka ku-TV unjani uBitha, because bakwi-situation efanayo. UVuyo ufuna iy'mpendulo kuSibindi ngoba uney'ngane noSibindi, ngoba futhi uSibindi ube i-boyfriend yakhe emthembise izinto engasagcini lezo zinto. Yilo baby mama okhuluma ku-social media ukuthi ngenza ukuthi nalo Xolani, wangigila uXolani, ukhuluma naye idrama eyenzeka kowakhe umjolo. Manje-ke ume kanjani wena ka-right wasuthi hawu u-right-ke khona-ke ku-wrong, ka-left ku-wrong, kodwa kube kuyinto efanayo? Iyafana phela, iyafana. Ngisho ngabe mhlampe indlela yakho justify ngayo uthi ubengazi. Angisikuphiki ukuthi ubengazi. Mina ngikhuluma ngalaba abakhomenta ngokuthi she's a bitter baby mama, kodwa naye ukhuluma iy'ndaba zakhe la ku-social media nomphakathi, because expose ukuthi le boyfriend yakhe lo ex-boyfriend yakhe imgile kangakanani. Then ezinye iy'ndaba sizibuka ku-TV show because ziyingxenye ye-TV show. Uma kanjani ukuthi lo wesifazane u-wrong lona u-right kodwa kuyinto efanayo? Hypocrites. Hayi, ngiyamaxoki we. Hayi. Nisikukhalaza ngokuthi lo mfana waka Mseleka akalenzi iqiniso ngendaba elandelwaphi ku-TV show ekumzansi Magic. Mase kuvela omunye, lo omunye uveza ku-social media because u-social media yona platform angayisebenzisa ukubeka ezakhe iy'ndaba nopartner wakhe. Sekwenzala lona uBitha, shuthi babitha-ke bobabili. Masiyijaja kanjalo lento, maniyijaja kanjalo. Manje bayangihliphiza-ke abangangilalelanga, bengisho lokho. Uma omunye ethathe i-boyfriend womunye, uma omunye ethathe ubhuti oshadile wrong, nalo oyi-favourite yakho futhi athathe ubhuti oshadile naye u-wrong. U-wrong awusebenzi ngokuthi uthanda bani, u-wrong. U-right. Yileyo nto bengisho.